of being an African. Ndinodada I am proud of being black. Nezvandiri. With the skin color of an African. With the skin color, yeah. Hello and welcome, viewers and subscribers of AVG News. My name is Mxolisi, the son of Ncube, and the program is Beyond the Microphone on AVG News, that's African Voice Global News. You know, the story behind this program is that we celebrate African legends, living African legends, because we have realized that we are failing to tell our own stories and we've been relying on outsiders to tell African stories. As a result, our legends have been minimized, our legends have been brought to, I mean, close to nothing. But now, because we are here to celebrate them. We are here to hear the stories from their own mouths, from the horse mouth. Today, we have on the program a celebrated, multi-award winning Zimbabwean jazz musician, Majahawodwa Ndlovu, popularly known as Jeys Marabini. Bhuti wami, siyakwamukela ehlelweni. Ngiyabonga kakhulu uthola leli thuba. Salibonani emakhaya, salibonani eZimbabwe, salibonani e-Afrika, salibonani emhlabeni wonke. Ngiyajabula ukukhukhumezwa ngale ndlela, akujayelanga ke lokhu. So ngakho-ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ngithole leli thuba. Angazi ufuna ukuthi sikhulume. Sizabamba okuningi, sibamba lapha nalapha. Wena ngubhuti wami, kulezinye izinto esiyabe sizikhumbula Yes, sure, yes. Jeys one time. Jeys. Sibuya kuphi islogan? UJeys one time lesi sibuya, ngathi vele ibizo elithi Jeys lona libizo engakhula ngibizwa ngalo ekhaya, ibizo lekhaya, ngathi libizo lekhaya. So ngathi sengisenza into zomculo lezi, ngacabanga ukuthi angibuyele ebizweni lami lelana engicabanga ukuthi ngilisebenzise, engicabanga ukuthi lesibusiso, because believe ukuthi ibizo lobizo ngalekhaya ikona ama-blessings khona. So yeah, ukuthi one time, u-one time lona ukuthi senze izinto once, asibuyele emuva, asiyastrecha, asenze sibuyele emuva. Hayi, uma siya phambili, siya phambili. So u-one time la ukuthi uJeys Marabini wenza izinto one time, akubuyelwe emuva. Yonke into esi-serious business, whatever we do, we put our energy, we put everything sibile ngakho konke, whether senze siyarekhoda kumbe senze ishow kumbe whatever into yakhona. Plus I'm that kind of a musician njengoba kungumsebenzi wami, you understand? Kungumsebenzi wami ukuthi ngibe ngumusician, so abantu angithathe abantu for granted. Abantu bebakwazi vele i-brand ethi Jeys Marabini is a serious brand because babekwazi vele kusukusela emuva senzela ama-albums yona la ngu-10 esengilawo so far. For all these years senza music and akaze ngaba disappointed, whether it's an album or it's a show or njengoba i-interview sikhuluma, njengoba mhlawumbe kunjalo nge-industry yethu la, ngokuphila kwethu njengama-musicians, kakhulu kweyami i-history as a musician. Yes, iprogram ithi Beyond the Microphone because siyakubamba komculo, siphinde siphume siye okokwenzakala ngale kwe-microphone. Igama elithi Jeys Marabini kuye wonke umuntu waseMathebelele kakhulu la ubuya khona wena, is the personification of i-struggle somuntu waseMathebelele. Kakhulu, kakhulu. You've been outspoken out there. You've been holding izandla zama-artist amatsha. Akula umuntu sengimthumele kuwe ngathi hamba ubone uJeys, wangamfaki endaweni eziningi ezinye bezingangeneki. Akuntshele ngestruggle se-artist yaseMathebelele. Hey, kule struggle esikhulu, i-struggle esikhulu esokuthi nxa vele ungazimiselanga sibili, uyachiya, njengoba abanye sebachiya, which is unfortunate ukuze msinzi nje ukuthi abanye bachiye umculo, sesisala sesisuka sesibalutshwana, but sifisa ukuthi ngathiwa sibaningi, but ngendlela yokuthi mhlawumbe amathuba avela kancane kuma-artist kakhulu kwelakithi, ngoba ukuze khona vele nje uthole i-platform ngokuqakathekile as a musician ukuthi ubonakale imisebenzi yakho, uyazakala ukuthi uthole i-platform, bakuthi bakunikeze i-stage, do this, do this, so that abantu bakwazi ukubona. So sometimes futhi i-chance enjalo ayikho. Sikhalela ukuthi mhlawumbe ama-promoters ikakhulu a-concentrate kakhulu kuma-musicians angaphandle. Aphinde aconcentrate kuma-musicians amanye avela mhlawumbe kubaRalela lakwezinye kulamanye ama-cities. Esingathi thina kithi kusala kule nkala kade ye-gap ukuthi thina ama-musicians agcine sehamba wodwa kungela support ekhona, because sibelieve ukuthi ngathi ama-promoters akhona sibili alothando lokupromota, lokuthi abone ukuthi umculo wamathebeleni uyasurvive, because ukusurvive komculo wamathebeleni kusho ukuthi ukusurvive kwabantu. So umculo uyingxenye yokuphila kwabantu kwansuku zonke. Sikwazi kumele sikwazi ukusemuva, sikwazi ukukhathesi ngesikhathi esiphila ngaso, futhi uphinde wazi abantu ngokuzaphila, abanye indlela abazaphila ngaphambili, ugcina amasiko, ugcina nje i-way of living, traditions and belief, language. Ungakubala into ezingabhalwanga phansi, zingazange zihlatshelwe, zingazange kwenze ama-poem, kungale anything, kungela document, kungelani ulimi lwabantu lalabo bantu bayatshabalala emhlabeni. Ngitsho nje into eyenzakala emhlabeni, ungakhuluma, ungacabanga amazwe anjengabo ama-aborigines, for example, abantu abaphila ku-Australia, kubo-Canada, amazwe wona lawa nxa silala imbali kuthiwa yibo abangabanikazi belizwe, kodwa aseyibo kalezi, because kusho ukuthi kwaba le loophole somewhere eyakelwa. So abantu kumele bakwazi ukuthi ukwekela ukusekela umculo wakhe kusho ukuthi bayazibulala bona ngokwabo. So umculo lo asiwenza, angiwenzeli phela mina kuphela, ngenzelela labantu abami nezizukulwane ezalandela, kuzagcina ulimi, ugcine namasiko. So ngaleyo ndlela-ke abantu kumele bakwazi ukuthi sibe labantu abanothando lokubona umculo labaculi bemathebeni bephakama, ngobaphakamisa bona njengabantu bamathebeni. Vele emhlabeni vele uqala njengoba mina ngingwakondlovu. Mina ngabakondlovu, uqalisa kunkosikazi wami, labantu abami, lobhuti wami, labantu bakhe, lani lani, kuphume khonapho, kuphume ezindlini kubomakhelwane, usuka lapho kuye ku-village, usuka ku-village uye ku-region, uyabona? So uqala ngokusapotwa ngakini vele before anything else, uqala ngokusapotwa ngakini. So I think inelana i-culture silayo, of which sizasolwa ngamanye ama-generations azakuyo ukuthi why into enjengayenzakala, abantu babekhona ngaleso sikhathi abazange bethathe action, ngoba kusho ukuthi vele mina kuthi ngikhangela ngendlela ekhatshana, ebroad. Umusic ngiwenzela ngendlela ebroad because umusic ujabulisa abantu at the same time, njengoba ngisitsho, ngiya-emphasize on that because that's the yi-reason ukuthi lami be musician, so that lami ngibone ukuthi ulimi lwami lukhona, i-culture yami ikhona. Of course I'm a Zimbabwe, lokhu that one is nje, but first ngingabi ngiqala kufamily, ngekumakhelwane, ngekubani, ngabi umusic njalo futhi awula boundary. Kodwa-ke ngendlela okwenzakala ngakhona kulakithi, ama-musicians amathebeleni, to be honest, abaphiwa inhlonipho abayideservayo in terms of ngikhuluma nalaba abancane ukuthi nxa kunzima kithi thina, what more lo muntu osemuva ongikhona eqalisa, ngami encourage ukuthi abe musician, kuyaba kunzima because babona ama-musicians mhlawumbe abanye abanjengathi akhona abakucabanga ukuthi mhlawumbe abakukhangela ukuthi sibe yikoko, nasiyikoko, asiyikoko nokho, you understand? So abasebonakala ukuthi umculo yinto engasebenziyo, kanti kusho ukuthi yenziwa ngendlela engayisiyo. So yiye ngibona ngani mina khonapho ikhonapho inkinga khona. Ya, usukhulume ngama-promoters amaningi, ikakhulu koBulawayo, nxa engaletha i-artist from Harare, aletha i-artist from South Africa. South Africa. And upromoter yena ngumuntu osebenza ngemali. Uyabe efuna ukuthi alethe umuntu ozoletha abantu kwenzela ukuthi yena ekugcineni angarani i-loss, but ukuze i-musician yenze imali kumele iqale yazakale. Now that brings in ama-broadcasters asekhaya. I remember sengilesikhathi ngingaye eZimbabwe, I think 12 years now. Bekule trend yokuthi kuyabe kuno DJ maybe ehlelweni njengobingelelana kumbe yini, omunye useHarare udlala ezesishona, owakoBulawayo kumele adlale ezesindebele, but bebethi ungadlala isishona, nxa sokumele kudlale isindebele, u-DJ wethu oyabe ngowangapha koBulawayo adophe ingoma ye-South Africa. Selike lahlangana yini lama-DJs lingama-musicians ukuthi sicela ke sidlale, because e-South Africa sidlalwa thina, e-South Africa ngeke bakudlale No. kangako ngendlela ama-South Africans I think abakwazi khona. I think unfortunately ngicabanga ukuthi abakwazi mbe nxa bengakwazi abakuthathi serious. Selike lakhuluma labo? Asikhulu sikhuluma ngakho every time and bona i-point la abayikhuluma bathi thina ama-musicians amathebeleni, they don't bring the music to them ukuthi bayidlale. Ukuthi baye badlale, ba-requesta abantu, they don't come with the music to them, so ikho kuba nzima khonapho. So but angikhona ukuthi kungaba yikho khonokho, of course kungaba, kodwa not ukuthi bonke abantu ababisa music, ngoba ngiyazibuza phela ukuthi kade, right, music ka, for example, benguCassper Nyovest we-South Africa, ngiphi example ngaye, benguZahara, ngubani, abakhathesi music labethi u-DJ Maphorisa, ngubani. Angithi sikhuluma ngama-South African, sikhuluma ngithi isitori esikhona la esiphilayo, ngoba la kangazi angithi kodwa yena wazakala kakhulu, kodwa angikholi ukuthi uyakahambisa music mina, uMaphorisa ehambisa music, kodwa balaphi? Bayawudlala. Badlala eredweni, badlala o-DJ, ama-club DJs, badlala ngoba umusic uqalisa khona phaa, o-DJ emaklabhini. Vele kuqala uqalisa ngothando first. Vele nxa uvele ungelathando lokuba nguwe kwakho labantu bakini, le region yakho, lelizwe lakho, vele you know it, yabo, ngoba kuqalisa ngokuthi ukuzama uku-impress omunye umuntu ngezindlela, you are giving that person inotho yonke efosti ngabe kuthiwa iyatholakala. Ubone la ukuthi ah, sengicontribute uJesu nangu lapha sesenza lokho, kanti santi ukukhuluma ukuthi ngincedisa ama-musicians, ngancedisa njani ama-musicians? Bancedisa ngalokhu engikusebenzileyo, but nxa ngingathola, kusho ukuthi ngizancedisa abantu abaningi, kusho ukuthi enza indlela kubenefit isizwe, kubenefit ilizwe ngokulala iZimbabwe eziholo, uyabona ukuthi into yakho ukuthi ihamba. So but nxa mina ngingatholi isizwe, kusho ukuthi laba phansi asizokwazi ukuthi bathole lolu sizo, ngoba mina i-passion yami vele ngifuna ufisa ukuthi ngathi ama-musicians maningi kakhulu, ngathi sikwazi ukuthi sincedisane, siphathisane, but ithuba elinjalo alikho. Angazi ukuthi kungenziwa njengoba sisiku-interview, mhlawumbe i-interview le ingakhona ukuthi size ukuthi siphume lesisombululo ukuthi kade kuyini okwenza ukuthi kube ngaleyo ndlela, ukuthi kuyini okwenza ukuthi abantu bakithi bangabe le ndaba lama-musicians akibo. This is what I because ama-musicians, ungakhangela the musicians here in abalapha e-South Africa, ababazabe do very very well. They are unique, into yakhona i-unique abayenzayo, but uzibuza ukuthi then why abantu bengayikwazi ukuyithanda. Of course e-South Africa maybe it's a different story. Nxa ngithi ngiyalandelela ama-shows, ngibona ngani abantu i-community yase-South Africa iyabuya kuma-shows ama-musicians nxa i-advertise e-South Africa, but ekhaya it's a different story, uyabona? So it's a different story. So ngakho mina ngizama ukukhuthaza, akuncedi ukuthi ngipretend as if I'm happy when I'm not. Understand? Kuba kungancedi lutho. I don't want to pretend as if izinto zi-right, zona izinto zingekho right. Kumele izinto thina sikwazi ukuzilungisisa. Nxa isikhathi sami ukuthi ngikhulume, ngitshiye ngikhulume. I don't want ukuthi ngiwona musician okuthiwa khona uJazz kazange atsho lutho, waze wayekela i-music, waze wafa, I didn't say anything about this. So lokhu kuzahamba kuma-history books, kuzahamba ukuthi i-interview le uJazz wakhuluma ngento esaphila. And kulesifungo eziyi-two engizikhumbulayo owezenzayo. Esinye wasenza sasekhaya, esinye wasenza sela ngasibala ku-newspaper, wathi wena ngesikhathi ama-musicians akoBulawayo isuka kakhulu esiHarare, kuthiwa koBulawayo akulalutho, akulamali, wathi wena kusoze wasuka koBulawayo, uzafela koBulawayo, performa koBulawayo, awusuki. Esesibili, bathe nxa sebeqala ukuthi give in to pirates, beqala ukuthengisa ama-CD ngabo $1, wathi mina elami alisoze lehle ngoba iquality yami Akangehlisi. Ayehle. Usuguqukile yini kulezo? Ah, vele angiguquki, ngoba I believe ukuthi into engiyenza i-original. Into original ngingake ngingenzi mhlawumbe mina imali engikhangeleyo, kodwa umntwana wami angakwazi ukuyenza imali, umntwana womntwana wami uyakwazi ukwenza imali. Angicabangeli ikhathesi nxa imusic yami bangasoze bayithande, mhlawumbe impilo yami izidlule emhlabeni kade, kodwa ngiyakwazi ukuthi umntwana, because original ngiyakwazi umusic engikwenzayo will last over 100 years, ulokhu ukhona, usurvive. I may not make myself make money, but I know ukuthi one day they will look for my music. Kuya sokuthi kulo ukhokho esenza music, abantu ababe lamakhaya bathi ngalifuna lokuzisane 5 million for us to give you that. So ezindlela abantu abamazaphila esamposi. Okunye futhi khona ukuthi inkinga kathi nxa sonke singabaleka sonke, sithiye city, sithiye Bulawayo, sithiye Matabeleland, sithiye Zimbabwe sonke, kuyasala bani? Ngoba I didn't angizange ngifuna ukuthi ngikhanye ngiyi-coward because of izinto ezikhuluma zonke ukuthi akusapotwa, akula. Ngifuna ukuthi sibone ukuthi kanti kuyini vele okwenza nxa ukuthi ufanele mbe ngumhlatshelo, ukuthi uJesu wahlala waze waba umyanga, sasimtshela. At least bazafunda abanye abantu ukuthi into le. Ukuphila kwami as a musician, nxa noma ngasekho emhlabeni, kuzaba example ukuthi lona umuntu waphila, kodwa thina yinto esi-wrong. Kusho ukuthi kwelinye ilanga, kwenye impilo, nxa ngizayenza imali kumbe sengibuye ku-studio, and I believe ukuthi one day, noma ngaze ngihambe ngife, one day my spirit will still come back and into ezifana. So izinto ezinjengazo, so mina ngicabanga beyond vele. Sometimes i-thinking yami i-beyond ukuthi kanti if this, ngoba ngikhangele ngezinto ezenzakalayo. Yabona, ngoba emhlabeni vele nje lokuphila kwabantu emazweni atshiyeneyo, kulento ethiwa lubandlululo. Nxa ungalwazi, ubandlululo into ephilayo. Even ungazi worldwide, yabona, but abanye bakwenza in a professional way, abakutshengisi ibhaka, but kwelami ilizwe kwesikhathi kuyatshengiseka bhaka ukuthi we don't support this because of this, so which is very unfortunate. Yinto enhlala ngisilwa ngayo yona. Ndakwazi ngaze ngifike Harare, bakutshela ujezi vele into ethiwa i-tribalism. Hayi, yinto ethiwa ngiyayizonda with all my heart. I don't want people ukuthi why people should hate each other, why people should discriminate each other because umuntu uvela kumbe umuntu kasupportwa because uvela kule i-region. But kodwa on merit, umuntu esenza into e-right, umuntu kumele ajudge on merit ukuthi umuntu uyakwanisa into lokuba ayikwanisa. Hayi khona e-South Africa is a different story. Nxa vele uyaguda, they don't care sometimes ukuthi whether you're Xhosa or Zulu or you're Tswana, whatever, they support music because this is a South African music, understand? Ngale if ngizakuprovela one day, ngizafuna ukuthi one day senze ishow, I'll come and do a show, i-survey yami engiyenzayo most of the time nxa ngi-advertise, angi-advertiseli maNdebele people. Mina nxa senze ishow, angitsho ukuthi ishow le ngeyamaNdebele, don't, nxa if you're not Ndebele, don't come. I advertise the show, but the people that come are the Ndebeles sometimes, most of them. So uyabona, few of course, kathi indaba kunga abantu bangasupport because this person is Zimbabwe. Why is it kunga? Of course vele ngiyayidinga support from the lapho esuka khona. Kumele, but asifuni, we want to go and see i-culture Ndebele. AmaShona athi want to go and see amaNdebele athi want to see Shona Ndebele. AmaShona athi want to see culture Ndebele. You understand? Sifunde, we share, we learn with each other. Then kwenza kuyacontribute, ukuncedisa uhulumende ukuthi kube le peace, uyabo? Kakhulu. Abantu bahlale kuhle, kuyacreate lemisebenzi, i-depression iyaphela ebantwini. Thina as musicians, we are helping a lot when it comes to the government ukuthi abantu abakwazi i-government. Otherwise thina kumele sibhadale izimali because thina ingoma zethu zikhala mahara isikhathi, we are not even paid enough, but thina sibaduduzela abantu babo ukuthi bona mhlawumbe benze imali, you understand? Yes. Betshona besenza imali, thina sitshaye ingoma zethu, they don't even, sometimes we are not given that opportunity, that privilege ukuthi these people play very important, ngoba kula ungakhangela isona vele station se-TV kumbe i-TV kumbe radio kumbe ifoni yona leyo oyicabangayo kumbe ama-earphones kumbe studio sokurekhoda kumbe studio sokubroadcast senziwe because kule music. Yes, that's true. Akuvela kula, there's no way that you can akutshone kwabo ungalalanga music. There's no way, noma ungathanda ujazz marabini, but you're listening to a musician, a certain musician that you love. Okutsha ukuthi umusic uqakathekile. So ngizama ukuthi eZimbabwe ufuna ukuthi abantu bakithi, abantu baqakathekise umusic ngendlela emangalisayo. Thina ama-musicians, they die poor, but they've worked for the country ngendlela ungalandela imusic. Khalisi imusic kaSolomon Skuza still relevant today, yabo, engasekho emhlabeni, ekaNdux Malax, ekaDon Gumba. Ngizama ukuthi ngikhulume eka-Oliver Mtukudzi, ekaTongai, for instance, Tongai Moyo, ekaChiwoniso, but it's still eLeonard Tembo. Abantu they are still, khathesi uLeonard Tembo maselele 30 years kumbe wabhubha. I don't know ukuthi wabhubha ngomnyaka, I can't remember, kodwa I think ngama-90s. Yeah, I think Ungakhamba nearly 30 years, you understand? But music lokhu relevant ukudlala eradweni, which means music is a very powerful tool ukuthi abantu bakithi abakwazi ukuthi bona kumele imusic ibe yi-archive kubo empilweni zabo ukuthi bona bangobani, bavela. So ngicabanga ngaleyo ndlela. So ngiyathola ukuthokoza ukuthi sithole ithuba ukuthi ngikhulume kwesikhatshana esithile. Sometimes ngiyathola ama-interviews ama-feature. Hayi, lapha manje siyakhuluma sesiqeda. Right, you've shown this patriotism towards especially Matabeleland. UBulawayo kumbe ngithi Matabeleland yona isikubhadale back yini? Do they recognize i-love yakho for this city? Because one thing I know is sengihambisa ama-artist amaningi bayawina. Ubenzela yonke into. Abanye babhale advice, ulalele ingoma zabo, bathi hayi mfana, lungisa lapha. Uyi-flagship artist yakoBulawayo. Yona yena ibula uBulawayo. Khuluma ngabantu bakoBulawayo, ama-promoters, ama-business persons. Do they recognize umsebenzi wakho omkhulu kangawenza? Do they recognize? Do they pay you back for i-patriotism? Yeah, nxa ukuthi bakwenze, babekwenze maybe secret, ngingakwazi, but public sibe to show ukuthi this, we appreciate this person. Phela kumele ube i-role model, uyabona, ukuba i-role model, yabo. Sikhuluma ngomuntu ukuthi uyisibonele esi-inspire abanye abantu ukuthi babe yikho abazaba yikho khona, understand? So uyabona, ngizakupha i-example yama-British, yeah? Yes. British, uyabona, uBeckham wangadlala ibhola khona okumangalisayo, kuthiwa kuyamangalisa sibili, like ngingakhuluma ikhophi yalo Messi, nani nani nani. But because that person was a British, ama-British, they wanted to show ukuthi thina ama-British, we support thina into yethu, this is one is a British. So that thing is not there kithi, ukuthi umuntu ngesiNdebeleni, yabona, umuntu uconserve amasiko ethu, i-well-being yethu as a people, yabo, kumele simsupport, kumele uJezi kumele ahambele, simake sure ukuthi uDave drive imoto right, kumele simake sure uJezi abahlala khona ku-right, kumele simake sure ukuthi yonke into kaJezi right, ngoba uyisibonelo esihle labantwana, kusho ukuthi kuze abanye abalabajezi abazazona, kusho ukuthi sizasurvive thina as a region or as a country, because this person is there, uya-inspire abantu babakhona, ngoba emhlabeni phela won't stay forever, understand? Yes, that's There's a time ukuthi nizaretire, kumbe uNkulunkulu ethi hayi, beyangapha sokukwana emhlabeni, you understand? So bona nxa abantu bengakuboni abacala ukuthi music siphonga uyenza kuphela music, no, music aphonga uyenziwa kuphela, ngoba kule background lapho ozalwa khona, uyabona, lawe nxa uhlabela, nxa ngilalela umuziki wesiXhosa ngiyawuthanda, nxa ngilalela umuziki wesiZulu ngiyawuthanda, nxa ngilalela umuziki wesiShona ngiyawuthanda. Yikho amanye ama-musicians ngesiZulu ukuthi engahlabele mhlawumbe isiShona, kumbe wesiShona engahlabela isiZulu, ngoba upromotera okwakiwe, understand? Angazi uyayizwa into engizama ukuyitsho. Kakhulu. Bona indaba bengabe laleyo jealous ukuthi lo muntu uprotect i-language. Ngiyababuza ngithi indaba vele lina lingabi laleyo ngqondo. So this is what I want to under nxa mina nxa ngibuza kakhulu, but I'm happy ukuthi ngihlala ngisho kuma interviews, I want, angifuni ukuze ngife ngazange ngitsho lutho. Ngiyenze nje uBuddha Smajaiva ahambe nje kasitshele thina ukuthi what is the problem. Ukuthi abuye athi agade thathe itikiti abuye la azotshela laba abantu abatsha. Thina, of course, we know because I privileged ukuthi mu-organization i-last show yenzanga ngo-2000 imiyangi-organizile u-Albert, ukuthi abuye azotshela abantu ukuthi industry yena ngesikhathi se-generation yakhe what was the problem. Lokhu i-problem le lokhu ifanana, kumbe siyatshintsha, kumbe still the same thing? Then bese kusidinga ama-solutions ukuthi kuyini okuzenza okungenza ukuthi yena contribute, ngoba nxa ephuma uhamba engakhulumi lutho, engakhulumi history, engakhulumi anything, mina kimi angikuthandi as still living, is a living legend ofanele ukuthi mesifunde kuye, sizobonisana ukuthi what is it. Mhlawumbe njengoba abantu bemthande befuna ukuthi abuye azoyenza one show, then kube i-opportunity ukuthi ayenze ama-workshop, even talking to the people, talking to the ngoba they believe in him so much, but yena kakho. Angazi, this is kungaba i-painful truth kanje, but mina ngifuna ukuba njalo nje, ngifuna ukuthi i-interview le izohlala izabonisa abantu ukuthi mina ngangumuntu onjani, izabona ukuthi nxa noma ngasekho emhlabeni izabonisa ukuthi mina ngangumuntu onjani, ngangicabanga njani nge-music, kuyini engangifisa. Nxa bengangisupportanga mina nje, it's their problem, it's not my problem. Yabo. Sike saphatha indaba yamapromota. Akhona yini vele amapromota koBulawayo azalelwe koBulawayo? Ye, akhona amapromota azalwe kula, kodwa babesinto ze-South Africa phela. Then abeHarare abaseHarare, amapromota for specific abantu abavela eHarare, abakhuluma isiShona nje, nxa besenza ibhizinesi, whether it's business or is promote, ama-promote baqala ngokubisa abantu bakibo, then you cannot blame them. Why? Yeah, you cannot. No, why wena owakho ungaphi vele? Wayefuna ukublame omunye umuntu ukuthi wena indawo ibisa umngani wakhe kumbe ibisa umfowabo, uzolona umuntu abuye kuyo la azathi ahle ngiyesupport uJesu, kumele aqale ebone wena first of all. You know, when these people, abantu mina kodwa Harare perform bandithanda kakhulu Harare. Mina nxa ngisiya street, angike ngicross street, umuntu angazathi, "Ah, mdala Jesu Morare, hey bro, yasuka panapa, hey mdala, tofarira music kwakho zvekuti." Bangumsinde street ubulawa, ngiyahamba mina ngiyephutsha le vele. Vele ndaba. Ngavele lokuthi ngikhona lokuthi ngubani, kodwa bengazi, you understand? Kumbe mhlambe is the upbringing yethu, nxa i-upbringing yethu kumele ilungiswe somewhere somehow. Ngeke ngithi sometimes ngathiwa i-history yabhaleka, ithi sithi rewrite. Amabala esiNdebele noma lacijwe vele angabi khona. Ukuthi kone indlamuva yenkosi ukuthini kwakhona, indlamuva izaba inkosi nje, uthemba ukuthi wena uzahambela emuva, zokwehla amanyosi, uhlezi emuva wena, uthi sizobona uhamba juba, sizobona phambili. Abantu bethatha izinto, abantu besenza izinto lokhu uming with those words. I think those are the wrong words mina nxa ngikhangela, because abantu abakithi bahlezi kukhokhela kwezinkulumo kunjengakhonkosi. Abantu bathatha izinto, bebe bepikula izinto, behambisa izinto, sasa sesibasola, you understand? So mina I'm not a musician only, because kumele nxa ngi-musician I must tell the truth sometimes. I don't want to interview lobo sokubuzwa nge-music yami, how many albums, but I'm a role model. Kumele ngi-motivate omunye umuntu ozaba njengoJesu, ozafuna ukuba musician, akwazi ama-difficulties, akwazi ama-challenges ukuba musician, nokuthi akwazi ukuthi uku-survive it needs perseverance, it needs patience, it needs talent, it needs nurturing, it needs respect. If you don't respect mankind emhlabeni, if you do, umuntu ubaba mahlala esithi ngesiNdebele ethi uhlonipha umhlaba. Kazakathi uhlonipha, so izindlela nje ethi umuntu uyamhlonipha, ungakhangela umuntu ukuthi ulolutho, ungakhangela ukuthi ngiza-associate lo muntu onje ngokulolutho. I've seen a lot of people abafika babe successful empilweni, kodwa umuntu wakhona wayevele poor, e-considered poor. Mina ngicabanga ukuthi as long umuntu have the brains, everything isebenza nzima, imali singakhipha imali, sifake lapha, sifake umuntu lapha, asozokhanda le mali. Mina la kade sawukhanda wena nxa uyi-billionaire, so but singakhipha imali sifake lapha, okusala umuntu ubona ama-human beings ama-two angu-two azixoxela nje wasixoxa. So mina I'm just a musician and into ezifana zoneso, yeah. So ngathi nje in brief, ngikho engakutsho, ngiyathanda ama-interview anjengalawo, ngoba ngicela ukuthi khonokho izizukulwane lezizukulwane, i-media house yakho ikugcine lokho. Kwelilanga nxa ngasekho, nxa wena mina ngingafa kuqala, wena ukukhiphe khona. Nxa abantu bazakuzwa khathesi, ngomunye umnyaka kumele ukukhiphe futhi, mhlawumbe sengasekho. Sesizoqeda maybe imibuzo emibili emithathu esisele. Ukhulume nge-problem enkulu kakhulu esithele ematheni, ukuthi okokuqala ama-promoters, they don't believe in their own, but also okwesibili ama-DJs, okwesithathu ngabantu bona bemathebeleni. Yini eyenza ukuthi abantu bemathebeleni singazithandi? Because u-mentionile futhi lama-musicians, abo-Ndux Malax, uNdux Malax died poor, Solomon Skuza died poor, angazi uDon Gumbo, uLovemore Majaivana uze wayeka u-music, kodwa khathesi ungalalela ingoma zakhe, bajayiva beqa abantu ababasapotayo. Ngizawutshela i-painful truth, i-painful truth. USolomon Skuza, mina ngihlabele ngoma, thina sahamba samtshayela imali, sa-raise imali ukuthi aye esibhedlela. Imali ingasese. USolomon Skuza, mina ngihamba ngihlabela. UDon Gumbo ulahliwe lapha, sasuka yimi ngangikhona sisiyambeka lapha emagwegwe. UPhilani wayetshela uVam Mthukusi, best guitarist. Sikhuluma abantu abanye ama-amazing ngenye indlela emangalisayo, yabona, but abantu bakithi ababoni. Uyabona ukuthi uPhilani yena lona ngoyenza u-Oliver Mtukudzi obangu-Oliver Mtukudzi, his guitar changed music ka-Oliver Mtukudzi completely, but abantu they don't see the talent that is in material. Kumbe kuthi sihlala labo, hamba labo every day. I don't know, I don't know. Lami ngiyazibuza imibuzo, lami ngicala ukuthi nxa mhlawumbe unganceda ukuthi, but engakufuni ukuthi ngiyekele ukukhuluma. Ngi-pretend ngazi ngani izinto zi-right, engani kunjani. If one day nxa sengi-happy, I will say ukuthi I'm happy. Okwakhathesi I'm not yet there because I'm working very hard. I think I deserve more, understand? Ngendlela mina sengisebenze ngayo, I think I deserve more, ngoba I've dedicated my whole life. Nxa sithi whole life, ngikhuluma the whole of my life to be a musician, to represent my own people, where I come from, my country, understand? So ngendlela kusho ukuthi it's a wasted life. Nxa ngingafa mina ngiphuka, kusho ukuthi even my wife will say ukuthi Ngihlanganisele isikhathi. Yeah, ukuthi wena wakhethe, abantu abathi ukuba bakhethe ukuba musician, into ezingabhadaliyo lezi. So, but nxa ngikho sithi nxa fanele kube ngi-sacrifice yakhona, it's fine, but bona ngizilonge ngibahambise esikolo. Okuqakatheke ukuthi abantu abangahambisa esikolo, ukuthi lokhu kwe-music vele kumele ngikwenze mina. Baza nxa izinto ezinjengazona ezo, ngizama ukukhuluma ukuthi nxa singazikhulumi ezinye izinto, phela abantu bayasaba uzikhuluma nje, but lapha sithethe simuntu was just saying the truth, ngoba yena lo ongakhuluma nje sebukela interview uyakabuye yini kusho yami. Atsho ukuthi na angithi zathi zayi-air ukhangele ukuthi ama-views abe mangaka. Compare ama-views la, into le, into interview le kufanele ibise abantu abangu-20,000. Ngithi asibheje labo belaleli, sifuna ukubona ukuthi ama-views kumbe i-like kumbe ama-comments abe mangaka. I bet you ngoba sifikisa 100, ngoba sifikisa abantu abangu-100 that commented here, I'm challenging them. Ngoba sifikisa abantu abangu-100 abathi this is good, what, I bet you ngiyabuyenza utshela phela ukuzeni ilokuzeni R500. And then So those are ngizama ukubonisa ukuthi khona andisikhuluma ngale interview, vele nxa uyipostile la mizayishare la, uyishare bese sikhuluma after that. And then there's, ukhuluma ngo-Oliver Mtukudzi. I know you're very close. But there are two incidences where you refused to be treated as an underdog. Umuntu uzibele mdala, experienced, siyakwazi. But there was a time where I think iZimbabwe Music Awards, ababesithi nxa beqathanisa ama-musicians kuma-awards abo, babefaka u-Oliver Mtukudzi ku-jazz, bakufake kumarabini. Wala wena. I remember wayeyalo ukathatha enye i-award, wathi wena akula nto kuthiwa yimali. Hayi, ngathi ngiyayithatha ngoba i-award yami, kodwa-ke ngabatshela njengokuba ngikhuluma ngalesi, mina vele ngeke ngikhulume. Then Mina, okwesibili, ukuthi umuntu uzothini. Sihlanganise ndawonye. Okwesibili, there was a time wawusithi wena uMtukudzi lo ezodlala eMathebeleni kufanele la ube khona because that is your i-ground yakho le. Lawe nxa usiya Harare uzomfaka. Ngicela ukufake ngokubili khona ukuthi what was happening. Mina angifuni ukukhuluma manga umdala. I have so much respect for that man, umdala Oliver. Ah, may his soul rest in peace. Umdala, kuma birthday yakhe ngikwazi ngibengishaya kangaka so many times. Ukukhumbula wafelwa ngumntwana usem, so also ikhumbula nje it shows impilo yakhe. Kwenza ushow, he used to call me, umdala used to come invite me to come to Park and Buy. You know what he told me? Wathi, "Your music is unique in such a way that abantu bazaku-understanda kanjani after many, many, many years." Because why? Because this is original. Aso music le uthi ngingangena namhlanje kungathiwa kula mapiyano, namhlanje amapiyano, kungathiwa soligqomu, sentsha ugqomu, kungathiwa selokhu sentsha. Ah, it's your own creation. Wathi yikho kufana nami music wami. Umusic wami ungithathe 35 years ukuthi abantu bangi-accept. Kwakula uthi yena wayengabala kula manye ama-musicians ayekhona by that time. Hayi, wayehlala kumeni mole vele, yibo ababeqala ukushaya Oliver Mtukudzi embiza vele, wayengakwani vele, yabona. Kwakulapho phela kulabo Bhundu Boys, kulabo bani, Sambu Njipeto, bani bani, a lot of ngesikhathi sakhe, you understand? So yena he was not come, but into engimhloniphela yona, the patience and love and perseverance and the staying power. As you are saying ukuthi staying power, even noma zinzima izinto, but you are staying, you are there, you are visible, you are active. Khaye sina sihlutshwa imusic yona le khona these days, yabona. Sihlutshwa imusic ekhona. Angisho ukuthi ayikho mnandi, but ezama ukuthi one into lena I represent where you come from. Izinto ezikhona kule influence more Western than ngezindlela. Uma usenza njalo, you are killing your own culture. Kuma ukuthi music noma uyenze ngaziwe muntu, imusic yanti iya-evolve, times are changing, but they must show ukuthi this person is Zimbabwe. Angeke noma wenze ngithi khathesi abantu bayilalela, hambe lalela to eNigeria, aze yenze music enjani, but you tell ukuthi this is a Nigerian. You will tell abasuke entweni yakibo ukuthi no matter ngemusic, ngaze kube i-house, ngaze kube hip hop, whatever modern music ebuya kule nto etshengisa ukuthi this person is a Nigerian somewhere. But thina there's completely nothing sometimes that shows ukuthi lo muntu uvela ngowangaphi vele. Uyathi ngowangaphi, uyabe imitate abanye abantu, uhambe imitate abantu. So ngizama ukuthi Oliver Mtukudzi, that's what he told me. What you stay on there, hang on there. Your time is will come. So lami lokho njengoba kusho kwakho lokho, kumele ukuthi time yakho le ifike, njengoba wathi ukuthi time izafika. So I'm still waiting for that time ina le ngikhuluma ngayo. Akuncedi ukuthi ngeke ukukhuluma khona, ngoba mina emathebeleni sometimes people regard me njengomuntu ofuna ukuthi ngincedise abanye abantu ngembono, noma mhlawumbe ngingalayo leyo mali, but ngembono, yabo. Last month, I think long 2023, 2022 ngoDecember, I was invited by the American ambassador ebisa abafana abancane, ama-musicians amancane, oMrs K labanye, bezobuzwa ukuthi. How did I manage to stay in music for all those decades? Bezobuza ukuthi 3 decades is not a joke. How did you survive? Can you talk to this guy and inspire them? Sifuna ukuthi sifind out ukuthi wena so mina matshele phela, mina matshele ngabatshela ngathi mina after the whole last span as a musician, i-first time yokuthi ngibe ngibizwe mina i-America embassy khona kuya after 30 something years. Wena khathesi ibuye khathesi, uqalise khathesi ule 2 3 4 albums there for 6 years usenza music, but mina this came 35 years ago. I mean 30 years ngimele lokho lokuthi nje azombuza ukuthi ngabatshetile na, you are very lucky. Angingabacompare ngesikhathi sami, you understand? So ngangibizwe lokho nokuthi ngabe ngelamali, but the knowledge that I have and the experience that I have and the challenges and the ama-achievements esengatholi, kumele abantu abasha babuye bazokuzwa noma ngeke ngiku-achieve. Ngimight think ukuthi umusic kaJazz awuyenza, but zibuze ukuthi uJazz usehlale over 35 years esenza music only. Akula, angikwazi mina ukuthi ngaba umakanika somewhere ngathi samatamati. I've been doing music for the whole of my life. I dedicated my life to that. Yikho abantu abatsha kumele benjani bebuye. I'm happy ukuthi those that have come, sometimes they listen to my advice. Ngamtshela uMadlela ngathi ungasabuyele khona. Ngamtshela uMagwaza ngathi ungasabuyele khona. Khangela ukuthi babhekhe njani ekhaya. Sebebakhulu kakhulu. I'm so happy the guys baphambili. I'm so proud of uMadlela kakhulu. Yeah, uMagwaza and all those guys. Ngathi lingabuyele eGoli. Hlalani la go right khona. Right, sesizongena endabeni ezimnyanda. I think I got three questions on that. But the last burning issue. We saw enye into engazange sijabulise kakhulu. Kwakuyi inauguration ka Mnangagwa as president of Zimbabwe soon after ukukhitshwa kwaMugabe. Wathi ungena estagini baqala ukubhuwa. You spoke to them. Asizwanga nabanye ukuthi wathini. So Can you relive that experience ukuthi kwenzakala lokhu wakhuluma, because you ended up usucula sebekiba sebejayiva futhi? Yeah, so lokho ngakhuluma, mfowethu. Ngabatshela how I feel about it. Because I don't think it's a crime. What I feel ukuthi ngaleso sikhathi ngikhuluma ngaleso sikhathi ukuthi ngibabona ukuthi iZimbabwe i-divided okungakanani. Eh? IZimbabwe i-divided in such a big way. You understand? But because umhlaba vele, umhlaba angikhulumi eZimbabwe kuphela. Umhlaba vele ubuswa ngama-politicians. You understand? Yes. Thina senza zonke izinto ngoba bahamba phela ephalamende, bahlala phansi, badecide, bafake isidindi gci, thina sesitshelwa what to do. But indaba bangakhulumi nge-tribalism one day, ngoba abantu bakhuluma freely on street, yayindebele, yayishona, just street, kube into nje engelamsebenzi. Engelihlala. Into lena iyakhula, iyakhula enhliziyweni zabantu, iyakhula emicabangweni yabantu, uyabona, nekucabangeni nekwenzela izinto. Umuntu azacina sebona into kuyafana nebusuku, ungathi uhamba ebusuku ungabona ngani ubona isithunzi lapha. Uyabona ngani uyacina ngani usibone lesingekho lesi sithunzi, because babona khona kuzinto nje umuntu asebona ngani ucindezelo in such a way ukuthi into lena yabehlala ngaphakathi kwakhe. Enhliziyweni. One day le nto izaphuma ibe yi-problem, you understand? Not ngeke iphume kade ezisikhathi, but into leyo will stay. Uyakwazi ngeke ngihambe phela ngisiyathiwa mina kwamanye amazwe. Umuntu umBritish ekhuluma umWelsh ethi, "Hey, thina ngesikhathi lapha singama-Welsh lapha suppressed, man, uyabona thina what our culture and what they want to destroy." Okutshengisa ukuthi umuntu lona into lana iyaphaselana generation to generation. Kakhulu. Uyabona? So we mustn't be like that. The country mustn't be like that. So but ngayikhuluma, ngayicondemna ngaleso sikhathi, kwadlula, kodwa ngabatshela ukuthi this is not right. Ngakhuluma I think uKazembe Kazembe. Guys, I think usenguminister of defense or something. Ngakhuluma naye ngathi mina awuzangixolisa. Ngahamba kwenye meeting ngathi kulabantu, ngathi awuxolisanga wena. Wathi? Waxolisa in front of people, wathi, I'm sorry ukuthi I didn't." Ngathi mina indaba lesenza into enjenganale in front of people and you're not saying anything about it. Nxa ngiwrong, ngiwrong anti. But the time noma impilo yami ingaphela nje, but what I'm saying now kuzaba kuma-archives. That's the good thing, ngoba sesikalezi zinto. Ungakulahli khona. Hayi, asilahlile. Ukuthi ilizwe akumelanga libe divided such a way. And uma ngiphuma lapha estejini abantu basishaya, basidijela amalokuzeni, bakhuluma all the lokuzeni, ngiyilo mina ngikhulume labantu ngibathulisa istadium sonke, u-MC engatsho lutho. Uminister engatsho lutho, i-National Council ingatsho lutho, anybody engatsho lutho, kube normal. Abantu baphuma ngathi sengiqeda ishow. Abantu kulabanye abantu eZimbabwe which they don't like i-tribalism. I don't want to lie with you. Ngoba ngathi ngiphuma lapha, abantu bekhambe bazothi, "Ah, Jazz, thina wa sorry. Thina we're not part of this, my brother." We are not part of this. Ngabantu, there's a few people abalengqondo enjenganani. There are other people who really abanjengamacanga njengami ukuthi amalanga segregate. Kuyafana lebhendini yabo, baningi abantu abasishoneni abafana, abanye bagunileyo, abanye base-South Africa ngakubalele nto ubani lobani lobani ogune from, ngoba mina angikhangeli umuntu ngokuthi ulishona or lindebele, ngikhala umuntu as a human being. So of which politicians opposite thing, ngoba ba-benefit out of that. Kakhulu. Ngoba singaba together, sibambana, sithi bakwathi una singadecide eZimbabwe kubakhipha bavuma bengasekho. So a politician thinks yikho kungalungi. I understand that. Kakhulu. So yeah, so izinto ezinjengazona, but kodwa mase sizikhulume nxa senzakala so that abantu bahlale in peace. Ngabe bakwazi ukuthi kwamanye amazwe, angikwazi ukuthi abantu bakubaboneni kwamanye amazwe, kulezinto, yeah? Kulamanye amazwe which are ungovernable, angazi ngibone isikhiwa ntoni ngofundile, amba ungovernable. Ukuthi abantu kulo muntu othi angaba ibhosi lapha, abe lembhobho yakhe lapha, ahlale lapha, aprotect i-territory yakhe in a country kumbe libizwa lithiwani lelo lizwe, kodwa kukhona okwenzakala e-Africa. We don't want such kind of thing in future, ngoba zonke izinto ezincane zona zi-contribute towards that in generations to come. Yes. And then sesisendabeni ezimnandi. UJesu ke waya e-Austria, wasithi 3 years in a row. So, perform in front of 10,000 people. Akusitshele kwakwenzakaleni. And we ended up having a collaboration there with one of the top artists. Yeah, ukhona engenze lawe okhongo uPascal odlala ilead kule ngoma, produce ingoma lapha. Yeah, so what I like about touring outside is because we are judged on ukuthi ma into uyayikwanisa, uyayikwanisa, uma ungakwanisa, ayikwanisa. Akula ukuthi wena you are tall, you are short, you are coming from what, as long as something is good, bakutshela, "This is good, want this, you love this." So this is what they showed me love, they showed me support and bangi-invite ukuthi I must come more often to their country because indlela edlale ngayo is beautiful, it heals their souls, understand? Umusic uphi isoul incazelo. Umuntu nxa efuna ukuyazibulala today, if you sing a very good song e-positive, uyatshintsha ingqondo, kuyazibulala umuntu because ingoma ngayakhona ukuthi ngimtshele mina, but the song can contribute a lot to humankind, you understand? So ngakho yeah, so I'm happy ukuthi music wami usufikile kule level, touch so many souls in my own country, in Africa and the world. So as ngizama ukuthi uNkulunkulu blessed me because with this music I've traveled around the world nge-music, promoting my own culture, my own people, as a Zimbabwean, you understand? So kimi kuqakathekile, yikho sithi phela uhulumende sengasibhadala enough. Thina kungabe kuthiwa siyazi lathi sike siphiwe inhlonipho. Ngiyahlala ngicomplain ukuthi kona ngivele ngizakhuluma izinto nxa ngithola ama-interview kanjalo ngakwatoli ukuthi kuzokwehluleka kobulawa ukuthi kwephi street ethiwa Conti Mhlanga street. Ngihlala ngikhuluma ukuthi singaze sibe yi-2 meters, 2 meters, kuthiwa kona this is the city. Kumele ukuthi uma fika lapho kule kati nxa ibhaka, "This is the city of Lovemore Majaivana." Uyabona? Yes. Umuntu ethutsha panathi nxa engena town, "This is city of Jazz Marabini, where Marabini Jazz stays." Asikuboni kumamall as overseas anti, but uhamba kwamanye amamall ubona unyawo luka-Michael Jackson, uthi bale nxa edala ezafika kuleyo mall, bayathatha ngothatha isamende, bambhadale ukuthi afake inyawo zakhe zombili, bakuthathe bayakufaka kube yi-concrete ukuthi uMichael Jackson wahamba kulisho inyawo zakhe one two is ephile emhlabeni. So that's a big honor, you understand? That thing will live for generations and generations. But what we always see ngama-politicians on we are on the ngathi emhlabeni vele, if uma kunothisa kuno, but unless civilized world, abanye amazwe ama-musicians, of course, they ama-artists, of course, no is that, no, it doesn't matter ukuthi mhlambe wenza music kuphela, as long as the artist. Kwamanye amazwe they honor their own artists that way, but e-Africa is politician, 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 politician. Engicabanga ukuthi ngizabe i-contribution avele anandaba ma belalela, bazalalela kuke. Ngisho uyawazi ukuthini, ngicabanga ukuthi mina e-Afrika, engicabanga ukuthi i-problem. ekhona when it comes to these things, yenza ukuthi abantu mhlawumbe kungabi le West Africa sinothe kakhulu. Kakhulu kakhulu, got all the resources. Uma imkhiwa sathi sithoa overseas, uzohamba wathi, "But why is it all people are coming here to work here? Why?" Hleli le vast land engakanani le, everything. Mina ngahamba laphana vele, I don't need to go anywhere. Yabo, so thina silanda into eziphethe ezincane. Abantu babona iland, babona ivast wealth ekhona lapha e-Africa, but thina siyibone. Yes, that's true. Understand? Yeah. So anti lapha ngikhuluma ngento ehamba ngiyibone emazweni labantu abasitshela khona, ngoba nxa usiya eCanada, umuntu ubona eZimbabwe ukuthi, "Hawu, eZimbabwe this looks like this." Okay, you tall, ngabona ukuthi mina Mendebele what. Ubona eZimbabwe, you understand the difference? Ubona eZimbabwe, so they ask you, baze bakubuze le nto zepolitics. Ngesikhathi sikaMugabe, ukuthi, "Oh, from uMugabe, oh, Mugabe." They start talking about Mugabe, they start talking, saying this, they start talking. So as long usobabona, nxa sebebone wena, that's the chance to ask you about your country. Baze bafike la ku-politics, baze bafike la kuma-religion, la anything. So you have to must have answers, but miyahle nxa sizo-politics, ngiyahle mbatshethi mina I'm not a politician. Nxa lifuna politics, politicians. Jah deliver us. Ngiyibona itrenda yonke indawo. The whole of Africa. Kakhulu. Ama-radio stations, TV stations. Akusitshele ngayo, is it a once off kumbe sucabanga ukuthi vele uhlulwe ngulucky? Ah, no. Angeke hle ngitshintshe completely, hle ngiye ku-reggae completely, but ngizayenza i-album this year. Ngifuna ukuthi ngenze i-full album ngoba ngenza one, so I was just testing the market and people, indlela abayithanda ngayo la. Kade sekubethanda ngayo, kade sibe ku-KZN 1, KZN TV le Richards Bay, KwaZulu Natal. Bayithanda kakhulu yale ngoma, indlela emangalisayo. Bathi vele, "Hayi, doing reggae." Bona bathi reggae. Hayi, mina it was ngangitesta nje market, so ngibona ukuthi hayi, kusho ukuthi at least ngaphesuka, at least ngizabe ngisenza the original jazz nje, phinde ngifake just for a wider market, of course, because i-reggae is a very big music genre ethandwa ngumuntu wonke emhlabeni. Yeah, right, umbuzo wami wokugcina. Siwabonile ama-hours. Kodwa mfundisi wathi uzozahlala 30 minutes. Oh, hayi, nxa Uma sekuyi-1 hour. Ah, asidluli, asitshaye 3 hours. Right, Which is umbuzo very wami interesting. wokugcina. Ama-awards, ngithi mina sesikubona uchaya ama-awards. I think there was a time ochaye khona every year, uchaya ama-awards for 3 years. Best video, best song. Asemangaki phelele konke? Ah, ama-album kade safika, I think nine or so. Yeah, I think nine or so. Futhi it's an honor. Kade lapha sa 2023 lo. Anti ngubani, uFebruary? Ngubani lesinye? Siyazi kuFebruary. Yeah, uFebruary. Ngize tuthi kusale kubhalela lapha. Ngithe khonapho kwathiwa ngone i-lifetime achievement eHarare. So kule enye ngiwinile futhi life achievement ngoDecember. So abantu bona babona sengikhulile, sengingafa endaba. Ungabona sokuthiwa khona life achievement, life achievement, life achievement. Ah, nxa sokuthiwa life achievement, akusekho okunye kuthiwa life. You understand? It's true ukuthi yazi njani. Ngizabuya kuyo nale point. Abantu abanyama bangabohlala believe ukuthi khona umuntu kafi. Yikho singaplani izinto. Because we think we will live forever, which is not true. Nxa sesiya ku-reality. Vele one day vele I will die. Manje sifa ngishiya le, ngishiya khonokho engikhulumayo. Nxa ngisifa manje ngishiya khonokho engikhulumayo, yikho ngitshela abantu abazasala bezalwa bezabona lokho. You understand? So yena le into lele ingqondo ukuthi hayi, vele asifi. Yikho phela umuntu omnyama ngafa. Azama ukuthi enyangeni ufe njani lo muntu? Ufe njani? La muntu mncane la uJesu seyi-90, bathi ufe njani? Kumele angafa. But amakhiwa, they plan these things, yabo. Yikho asehlukene lathi, bayaplana izinto. Yikho basitshaya khona manje khona ba. Uyakwazi vele uza kufa one day, but nxa isifa uchiyela abantu abakhe imali ebhenki, uyasebenza nzima ukuthi abantu abakhe baqalise kwenye ilife. Thina silakho lokhu kwethu, sicabanga ukuthi thina sesibhoda lezinyanga, sithi ufe njani lo muntu, kulokuthi siplane sisaphila ukuthi umntwana wakho uma usesikole si-right. Hayi, ikakhulu nje into ukuthi abantu bangafundisi abantwana le, hayi, ukuthi lingafundisi abantwana is not right. Abantwana bahambe esikole, ungatholi umntwana kalamali. Khathi silama-organization, ama-non-governmental organization, lani lani, abantu abahamba, abantwana bahambisa abantwana esikole. I-Afrika inhle ngemfula yayo, i-Afrika inhle lemvelo yayo. So mali ngibhadala nto ngiyalimaketha lapha, ngikhuluma ngokuthi Africa, so I'm marketing Africa. So yeah, I love Africa. I've got a friend of mine lapho, ngiyambona uyangena lapha. Woza, woza, The friend of mine in South Africa. I like the song. I like the song. You like the song? I want But you to play you can sit here and dance. But Beyalapha esenta. dance. Beyalapha esenta. Dance ngifuna ukucula. Ufuna ngisho. I like the way you. I see. Ivory, she's a legendary musician from South Africa. Uhlala umusic omunye unique kakhulu, so ngifuna ukuthi ucula kanjani, so inxa maybe singabe le collaboration in future. But thank you very much for accepting my music and for being a friend of me for very, very, very long time. Qasa koDenchanda, Machikos, and we are still here. It's an honor really ukuthi uvakatshele South Africa and we are here and uyangena ehofisini kaNcube la. Mhlawumbe wenze something, eh? So uzohlabela anything anyhow. Yeah. Masihlanganeni we-Afrika, yeah. Masihlanganeni we-Afrika, we. Africa, Africa, Usuxosha abanye esweni. Africa. Batshele ukuthi bakuZimbabwe. Ungum-Afrika wena, usho njalo. Usuxosha abanye esweni. Batshele ukuthi babuye eMaputo. Awu, nasindaba. I-Afrika le. Ibambe. Yeyethu sonke we. I-Afrika. Musuxosha abanye esweni. EMzantsi Afrika musuxosha abanye esweni. Amen. Awu, athose umshaya izandla. That's why the interview was supposed to take 30 minutes. It ended up taking well over an hour. It's because Jay's, I said it before the show, ukuthi there's some sentimentality. We're still in the interview, guys. Jay's is a brother of mine. We've been together from long back, 21, 2003 or somewhere there. So there's a lot that we can talk about. We can even write a book. I can write a book about Jay's. Definitely. So, So leli the program is Ulibhale. Answer the program is Beyond the Microphone, and you'll agree with me that most of the stuff that we spoke about here is divorced from his music. It's more about the struggle behind the struggle that he's involved in, which is the musical struggle. He's more of an activist than a musician. We know him as a musician, but in his music there is activism. And away from the microphone, he does a lot of activism. So I hope you're going to like the interview. Thank you very much. Mxolisi, the son of Ncube, is my name. The program is Beyond the Microphone, where we celebrate African legends. He's, by the way, the first Zimbabwean musician to feature in this program. We've been featuring people from other countries, especially South Africa, because we are based in South Africa. But we don't bring people here so that we can introduce them. We allow people to introduce themselves. Then we come here, we bring them here so that they unpack more about themselves, especially issues that are beyond their musical journeys. Thank you very much. Do not forget to subscribe to this channel, like this video, and share it. Siyabonga. What one time? One time.